Kushube kakhulu engane zakwethu mangabe ubheka laphana ke kwi-group B laphana ke efakwe ungelovile laphana kubaculi abazobe bashayana bahlabana amalunda laphana kwikhuphuka nezakho. Nginibingelele wengane zakwethu, ngiphinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngintuthuko wakho mali bathi last born kaMagumede. Mangabe usemusha ngiphinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu siphumile lapha nohlala abaculi bazobe beqhudelana ku-group B lapha kwikhuphuka nezakho. Sibona inkunzi kumcimbi ohlela insizwa uLungelo umfoka velana waziwa kakhulu ngelikangelo ozoba ngomhla ka4 May ku2024 eCarlsfontein lapha kubaculi ababoshelwe lapha ku-group B. Khona uLimit, khona uMenzi, khona umjabulisi, khona umlabalaba umfoka Khumalo, sinomashelele, sinojikelele jika kanjalo nensizwa esisencane uLuvu umfoka Dubazane. Mangabe ubheka lapha ke ku-group A nawo uyeza nezawo inkunzi eziboshelwe lapha ku-group B. Umuntu ozowina lapha ke uzothatha u50,000 wonke ahluselwana lapha uhamba nawo wonke. Wengane zakwethu mangabe ubheka kwinsizwa lapha ezifana noLimit, ojikelele G, oMenzi, umlabalaba, omjabulisi lapha yiphi insizwa ezokhalimuke naso isamba sika 50,000 lapha njengoba kushubeka kabuhlungu kanjena kushubeka kabi kanjena. Ake sivele mhlawumbe no comment section ungixoxele kabanzi ukuthi mhlawumbe lithini lwakho uvo ngalolu daba, bani ozothatha lo 50,000 kwikhuphuka nezakho lapha. Kuthiwa ke kuzovuleka ukuvota mangabe sekudayiswa amathikithi lapha. Amathikithi umuntu ozothenga kakhulu lapha nizona ke uyena ozozimukela lesamba sika 50,000 wamarandi. Kodwa manje naba abaculi abakwi-list ka-group B. Sengiphuma kanjani wengane zakwethu, ngiyabuya kwivideo elandelayo. Nisiphathe kahle, ngithanda kakhulu.